bantwana basezulwini ngiyaphinda ngiyabingelela sewuyena uHwayza. Ngicela nje ukudlula kolunye udaba engicabanga ukuthi abaningi lizobaqwashisa ngokwempilo ukuthi impilo yomuntu ihamba kanjani uma ezozitshela ukuthi le mpilo oyiphilayo wena uyiphila ngoba vele kuyinhlanhla yakho noma vele ngoba kuyimisebenzi yakho ukuthi phila le mpilo lona oyiphilayo. Ngike ngahlupheka mina abantwana basezulwini ngiphelelwe umsebenzi. Ngeke ngaphelelwa umsebenzi ngahlala ngashodelwa ngisho kwa-airtime ya-5 rand. Ekushodelweni kwami ilozo zinto ngagcina nje nasekhaya sengithatheka nje kancane sekuyinto nje engelutho nomuntu wayengihlonipha wagcina sengasangihloniphi. La kwagcina khona sengibona nami ukuthi cha ngeke kumele nami ke ngiphume nginyakaze. Umnyakazo wami ke wokuqala ke ngaphuma ngathola ipost kwisolezwe kade ngisebenza ke mina ke ngemishini lena yokwakha imigwaqo. Ngabe sengithola ipost ke ngelinye ilanga ke ngaphuma ke. Yabo mama njani? Ngase ngihamba ngiya kuleyo nkampani sengifonile sebethena belungu hayi angifiki. Ngaphuma ke ngahamba ke ngaya khona eThekwini. Mengifika eThekwini ngafika ngamothela kuleyo ndawo. Ngafika abantu line wawungaphezulu kwa-200 ulayini wabantu ababefesile abantu bewulayini. Ekufikeni kwami ke lapha ngithi ngingena nje sangwena ngibe ngithi ngeke ngize ngiqashwe la ulayini ongaka. Ngaleso sikhathi ke nganginesipeleti sababuthingo engangisigaxile. Ngabe sengingena lapho ngafike ngayoba wasekugcineni ngame ekugcineni. Wabe sekuphuma indiya e-ofisi ezansi. Laphuma le ndiya leza lihamba abantu libabuka emehlweni. Lathi melifika kumina labe seliyangibiza. Melingibiza le ndiya ngabe sengihamba ngiyakuloka. Ngase ngizitshela ukuthi mina ayilingibiza ngoba mhlambe bonke nalabo abantu abala ngaphambi kwami bebebiziwe bona. Ingoba mina mhlambe ngifike ekugcineni. Libonile ukuthi mina phela ebengingakabizi. Ayike bese ngiqhubeka ke ngilandeleke le ndiya. Mesikhathi ngihamba ngangidlula kubona labantu bemilulayo. Abantu babekhuluma konke ukukhuluma owawungakucabanga. Babebodwa ababethi unemuthi lo muntu lo okwazi ukubizwa sesihlale kangaka. Abanye babethe cha lo muntu lo unonhlanhla. Omunye ayezafisa ukuthi lo muntu owapi yena lo muntu ngoba thina sifike ngabo 5 la njoba sekushayile hotel sekubizwa yena. Babekhuluma konke ke abantu owawungayicabanga kodwa kumina kwakuduma nje ukuthi utheni ngabizwa mina abantu bemini. Ake ngangena e-office mangena e-office labe selithi le ndiya angilethe izinto zami. Ngabe sengingene ku-envelope yami ngazikhipha izinto ngazibeka phezulu kwetafula. Laziphenya labe selithi hayi lungile ndoda. Umsebenzi sowutholile sizokufonela ngoLwesibili noma ngoLwesithathu uyoqala umsebenzi le kaNongo. Ayike ngabe sengiyaphuma phumeni kwami zaphinde futhi le nsizwa zangihlanganyela zabuza ukuthi kuthiweni ngaphakathi. Ayi bese ngibachazela ukuthi hayi umsebenzi bayenqaba la. Bathi awu kanjani ubiziwe wena singabizwanga thina. Ngagcina sengilikhulumile iqiniso ukuthi hayi bathe labantu bazongifonela umsebenzi wami ukhona. Emveni kwaloko lensizwa ke ezinye zangibongisa ezinye zaba namazwi okubuya.
ezinye ke zabe sezigqoka ukuthi hayi cha mfowethu ngempela kufanele usikhombise le nyanga yami. Ngabe sekubatshela mina ukuthi ayikho inyanga engiyihambayo, inyanga engiyihambayo ukubhuqa ngedolo ngibikela uShembe yonke into ezo. Babe sebephika bathi hawu namanga ayikho. Bantwana basezulwini kulowo msebenzi angizange ngibizwe. Ngaqhubeka ngahlala ekhaya ngangabizwa ndawo ngalinda angizange ngize ngibizwe. Kwahamba-ke isikhathi ngiye emasabatheni ngicela impendulo ingabuyi, ngithandaza impendulo ingabuyi, efika amakholo azongithandazisa iy'mpendulo kodwa zingabuyi. Kwathi ngalanga lithize la sengase ngiveli sengiphelile njengami, sengibona ukuthi hayi into eyimina ayikho. Wabe sekufika umkhulu, wayesethi umkhulu yathi mntanami ngiyazile ukuthi yini into edala siqede umsebenzi wami. Ngithi mina hayi angazi. Uthi wena bese ngikunika yonke into enhle emhlabeni obongayicabangi. Uthi kodwa umsebenzi wakho uqedwe yimina ngoba wena esikhundleni sokuthi usebenze imali uyilethe ekhaya, wena usebenzile imali wayidla nonondindwa la kade isebenza. Uthi-ke ngesikhathi uyidla nonondindwa imali uthi thina besikubhekile. Uthi sasuka lapho-ke thina sahlangana sabe sesithi cica ake sikushaye ukuze khona uzoqaqela. Ubone ukuthi umsebenzi mawunikiwe umsebenzi, umsebenzi usuke ngani kuyinhlanhla yakho, umsebenzi usuke unikwe yithina. Uthi sikushayile-ke mntanami. Uthi-ke siphindile futhi sahlangana thina. Sasesikhuluma ukuthi le minyaka emibili esesikushaye yona ungasebenzi. Sesithi thina-ke le minyaka kulungile umsebenzi namhlanje sizokunika. Sokunikeza umsebenzi namhlanje. Uthi kodwa lo msebenzi engizokunika wona uthi ngizokucupha ngifuna ukubheka ukuthi usezophinda kule yanto yini owawuyenzile. Bantwana basezulwini ngaloso sikhathi ngathi mengiphaphama ngabe sengizibuza ukuthi yini lena kade yenzeka, yini le kade ngiyibona. Ukusuka la ngihlala khona ngiya edolobheni langakithi kwaku-10 rand ngaleso sikhathi. Kuthe-ke ngaleso sikhathi eselifikile-ke le khehla lithi namhlanje umsebenzi lizokunikeza. Ngabe sengibonga-ke mina ukuthi hhayi-ke mkhulu ayilungile ngiyabonga. Ngaphinde ngahlala isikhathi futhi lingafiki le khehla nomsebenzi ngingakawutholi. Kwabe sekufona umfana owumzala wami. Lo mfana usebenza naye kwizinkontraki lezi ezakha imigwaqo. U-operator umshini engangivele ngiwu-operator. Uthi-ke lo mfana mzala ukhona inkampani eseyingibizile e-JMC eThekwini. Ngicela ubuye uzo-operator lo mshini ebengu-operator. Mina ngikwenye inkampani eyakhe isibhedlela elisikisile. Ngithi mina awu usho kanje athi hayi buya yonke into ikhona, yindlu ikhona, yonke into ikhona. Ngizama ukuchaza abantwana basezulwini ukuthi uma idlozi lakho likushaya uba yini. Ayike ngijabule bese ngibika-ke ekhaya ngikubike lokho ukuthi hayi nangu umzala wami uyashiya enkampanini akade kuyona, uthi angihambe ngiyoqhubeka nomsebenzi kade vele wenza. Ayike bese ngiyahamba-ke bantwana basezulwini nginikele khona Eastern Cape, ngithatha-ke iy'mpahla zami bese ngiyahamba ngiyakhona. Mengifika khona ngimfica umzala abese ngitshela ngisumshini ukuthi nangu umshini, lo mshini operator kanjena umshini lo vele engwazi.
ayike ngibonge ukuthi ngayikhuleka ngoba vele lo mshini ngiyawazi. Bese kuthi khona ngalo lolo langa ngoba kwakuyisonto. Bese kufika kumina indiya elaliyiforeman. Lithi le ndiya liyacela ukuthi ke siye lapha esayithini kukhona izinto ezincane nje elifuna ukuthi ngiyozilevela ngomshini ngoba kusasa kuzobe kufike isite foreman. Mesihamba ke siya khona lapha esayithini. Siyafika ke lapha esayithini ngingena emshinini bese ke ngiyilevele yonke ke lento athi ngiyilevele ngithi mangiyiqeda wabe sethi angenze enye trench ngoba kwakhona ama trench lapha ayakhiwa kwakuzofaka kuona ukhonko. Ngiwenze lawo ma trench abuye lo baba eze kumina athi cha usebenza kahle kakhulu. Yinhle muhle umsebenzi wakho. Ayi bese ke siyashayisa ke naye sihambe siye endlini. Bese ngifika endlini ke bese ngiyageza ngibheke ke ukuthi ngidlani bese ke ngiprepare usuku la kusasa ukuthi ke kwakuzofika iforeman ke ngoba kwakuthi ayike ngosuku la kusasa ke bese ngiyavuka ke ngivukela khona emsebenzini. Abaziyo ke ngokwemshini ke bayazi ukuthi before uqale usebenze kuyaye kube khona laba abasebenza ngaphakathi ababathathe ama-mileage emshini yonke. Wafika kusisi lapho athatha i-mileage ngamtshela ngamkhombisa ke wabhala phansi ngazichaza ukuthi ngubani ngireplace bani. Hayi-ke sabe kube sethi hayi-ke kuhle bayabonga ukuthi bathole operate umshini ungahlali. Hayi bangcwele kwabe sekufika iforeman yona le yendiya kade nginayo ngayizolo. Yathi icela ngithathe umshini ngihambe ngiyokhelela ama-truck inhlabathi ngaphandle. Inhlabathi yayiyolahlwa kude ngangizoyifaka nje mina ema-truckini ihambe yolahlwa. Ngawuthatha kumshini ngahamba ngaya khona. Hey la ekwafika khona kwaJemokhiye angizange ngazi ukuthi kwenzekani kumina. Kepha umshini wawuduma, kepha ukusebenza nje ngawo umshini wawungathi nje angikaze ngize ngiwusebenzise umshini. Futhi ngiyacabanga ukuthi ungcono umuntu ofundayo ngoba ufundiswa ngokwephutha asuke selenzile ngaloso sikhathi. Mina nje kwangathi umshini nje into engangakaze ngize ngi-operate empilweni yami. Ngaze ngakhipha lapho ifoto lika Shembe okwakuwolothingo ngalithatha ngaligaxa esifubeni. Ngakhuluma nalo ngilibambile ngathi ithingo lenkosazana sengihlale kangaka ekhaya. Still namanje umsebenzi angiwutholise ngambe kangaka ngizophindela ngane ezweni lakithi ngoba kwayimali yokuzalana bekweyokuya kuphela. Hey bangcwele kwalo umthandazo wami awuzange uzuphenduleka. Labuya le ndiya leza kumina lathi ndoda kutheni namhlanje ngoba sisebenze kahle nje izolo. Namhlanje yini ukwenzekayo? Lapho ke angizange ngikwazi ukuliphendula ngavele ngakhaya. Kwabe sekuze site foreman ke izobheka lesimanga ngoba bonke abantu babe sebemile kujanyelwe lo muntu owayeyimini. Kwaselo mshini i-site foreman yathi mayithi inhla i-site foreman yavele yathi umshini angiwucishe. Ngavele ngawucisha umshini ngaso naso leso sikhathi. Angizange ngibuze umuntu futhi ukuthi kuzokwenzekana emva kwaloko. Ngahlika nje ngathatha izimpahla zami ngahamba ngaya kule ndlu kade ngivele ngigcela kuyona. Ngasuka lapho into eyangisiza lapho ukuthi ngithole imali yokubuya ngangine DVD engangiyithenge ngisasebenza e-Eastern Cape eMthatha. Yayiyintsha le DVD ngangiyithathile futhi ekhaya ngiyibalekisela izingane ukuthi sizodlala ngayo. Ngayithatha ngabe sengiyanayo elisibisi. Ngadayisa leyo DVD ngazula idolobha lonke ngangifuna nje umuntu ozoyithenga ngemali nje yokuthi ngifike ekhaya. Angizange ngize ngiyidayise nangemali yayo. Ngayidayisa ke leyo DVD ngafika ekhaya. Mengifika ekhaya ngafike ngalithola usizi lami ngathi ma nala ngibuya khona e-Eastern Cape kufike kwenzeka nje. Wathi uma mntanami hlala phansi
umsebenzi wakho kushuthi akubofika. Ngahlala-ke bantwana basezulwini, ekuhlaleni kwami lapho laphinde labuya futhi ikhehla umkhulu. Umkhulu-ke mesebuya, wabuya wangitshela wathi mntanami ngiphethe imisebenzi emibili, wena ozozikhethela ukuthi uthatha muphi. Ngangakukholwa-ke lokho ngoba kwayesekuqaleni wayefikile futhi engitshela ngayo indaba yemisebenzi. Ngathi mkhulu angazi kodwa noma usadlala ngami. Wathi mntanami imisebenzi engiyiphethe lana mibili, wena ozozikhethela umsebenzi owuthandayo. Ngisukile-ke bangcwele ngahamba ngaya khona ngacela imali kumama. Ngathi ngicela nje ukuya edolobheni, ngathi ngifuna nje ukuthi-ke ngiyoshaya umoya. Wayesenginikeza wanginikeza imali yokubuya ngoba eyokubuya ngathi hhayi ngoyiphante eyokubuya noma ngozinyukela ngonyaka. Ngahamba-ke ngaya khona edolobheni langakithi. Mengifika edolobheni langakithi ngafika la e-Hibiscus Mall. Mengifika la e-Hibiscus Mall, le mali ngangizogibela ngayo ngayibeka ngathi ongcane ngogibela ngayo sengibuka. Ngase ngithi angizihambele phansi ngoba kwakuvele kuyawokhela. Mase ngiyibekile le mali, ngathi mengifika e-Hibiscus Mall kwaba khona into eyafika kumina eyaba umnqano. Ngathi mina awu yazi ngenxanelwe. Ngisuka-ke ekhaya-ke sengicelile-ke le mali kumama ewu-10 rand yokuthi nje ngiye edolobheni. Kwabe sekuba khona umqondo othi mina hhayi no, angingagibeli, angihambe phansi ngonyawo, ngizogibela kahle sengibuya ngoba edolobheni angizazi ngizobuyaphi. Hhayi-ke ngiwokhele. Ekuwokheni kwami mengiqeda nje isabelo sasekhaya sangasekhaya ngizongena emaplazini. Bese kuma imoti eyayiwu-4 doors eyi-Ford Range. Meyimali emoti ngithi mina hayibo ngoba lo mlungu ngiyamazi njena kodwa ngumazelanga. Lo mlungu abese ngiphuma eza kumina athi ndoda ngifuna u-operator womshini. Athi ne-excavator sami esimile la phezulu sidinga u-operator njengamanje. Athi ngifuna umuntu engizomqasha njengamanje. I-excavator iyona msebenzi wami-ke bengi-operator wona. Bengi-operator zona ey'ndaweni la kade nisebenza zona. Athi lo mlungu ngidinga umuntu ozo-operator lo mshini. Bese ngithi mina hawu ngoba ngikhona nje ngiyakwazi uku-operator umshini. Kodwa kwavele kwaba khona into ethi angiphike kulo mlungu ngithi mina hayi angimazi umuntu o-operator. Abese lo mlungu hawu akhona umuntu nje ongangixhumanisa naye ongathatha lo mshini. Ngithi mina hayi akekho umuntu engimaziyo baba. Abese lo mlungu yazi u-operator kade operator lo mshini ngimdedele ngoLesithathu. Kwakuzoba iphasika kulozo nsuku. Wathi ngimdedekele ngoLesithathu eye ephasikeni. Uthi selokwahamba lokho akabuyanga. Ubuyile ireport ukuthi washawa ngakube sedakiwe, washawa abantu, walimala manje usesibhedlela. Manje ngidinga umuntu ozongena kulo mshini. Ngathi mina hayi baba ayangazi angikho umuntu engimazi. Hayi wabe sesihlukana nalo mlungu. Ngashaya amagxatha amabili amathathu. Wabe sekubuya isibonakalisa engisibona kumkhulu ukushilo esiqhamuke nomkhulu ethi ngizokunikeza imisebenzi emibili ozozikhethela wena. Ngase ngithi mina hawu ngaze ngalahla. Kwaba khona lapho ukuthi ngisuke lapho ngifune ukuya kuyena lo baba, kepha manje kwase kungasalula ngoba wayesehambile. Ngase ngisala-ke sengiqhubeka-ke nohambo lwami-ke, ngaqhubeka-ke ngahamba ngaya edolobheni la kangiya khona. Ngathi mengifika e-Hibiscus Mall wafika unqanwa kumina. Wafika lokho ukuthi cha ake ngithathe le mali ekade ngithi ngizogibela ngayo ngithenge noma ikanti eduze ngiziphuzele lona ngizobona ukuthi emuva ngizogibela kanjani. Hhayi-ke
ngingene emoli, mangingene emoli ngingene ka-Checkers, mangingene Checkers ngithi nje ngihamba kuma-ayeni bese ngitholana nomlungu engangihlangane naye ngo-2007 siseku-conference marathon. Hlangane naye lo mlungu sijabulelane, abesethi lo mlungu kade ngifuna ukuthi uzosebenza kumina. Ngithi mina nami umsebenzi ngiyoswela. Athi yena kade ngidinga umuntu ofana nawe, ngifuna umuntu ozosebenza. Ngithi mina hayi ngikhona. Abesethi yena abuze kumina athi konje ngingakuholela malini, abuze kumina. Bese ngithule ngimcabange ngibone ukuthi hayi ngempela ukhuluma serious, uyazibuza ukuthi imalini angakunikezayo. Bese ngiyigagule le mali, bese ngiyigagule, bese ngiyacela ukuthi ngicela unginikeze imali engaka ngoba sengihlale kakhulu ekhaya, umsebenzi ngingawutholi, ziningi izinto ezimshodelayo nezinto ekumele ngabe sengizenzile, ezinye asikokwenzeki. Umsebenzi mina unqamukile. Abesethula lo mlungu wathi hayi kulungile, ngizokunikeza leyo mali oyifunayo. Uzoqala nini? Bese ngithi mina cha, ngicela ukuthi ngivele ngiqale lesithathu. Bese sivumelana ngaloko. Ngihambile-ke bangcwele, kuthe lo umsebenzi ngingakowuqali, laphinde lafika futhi ikhehle, lathi ikhehle yabona-ke mfana, lo msebenzi owuthathile iwona thina leyo bese sikudingela wona, ngoba bese singasafuni ukuthi usebenze umsebenzi ozokususa ezweni lakini uyosebenzela emazweni akude, ngoba nifike emazweni nina nigange ngey'ngane zabantu, kanti ngalesikhathi uganga ngezingane zabantu, imindeni yalabo bantu ifike isimangalele thina kuShembe, bese thina siyakhishwa emazulwini noma ngabe kuthiwa bosowusigezile noma bosowusenzile. Uthi-ke njengoba-ke manje sowuthole lo msebenzi-ke, lo msebenzi uthatheke mntanami, lo msebenzi ungawuthathi kancane. Njengoba sikunikezile lo msebenzi, siyazi ukuthi sikunikeleni, siyazi futhi ukuthi lento esiyidinga kuwena usiyenza. Bangcwele ngingenile-ke kulo msebenzi ngasebenza, sakhuluma nalo mlungu sazwana, wanginika futhi imali engangiyidinga, le mali engangiyifuna, waphinde wanginyusela futhi imali. Liphindile futhi ikhehle, labuya futhi ikhehle lathi, ngangisenesonto-ke lapho, lathi mfana anza njena-ke manje bonga umsebenzi, ngoba into ephinde isishaye imisebenzi mesiyinikiwe asiyiboni. Ngakhunjuzwa yilona-ke ikhehle ukuthi umsebenzi uyabonga. Wathi nje emasontweni ambalwa lathi lo msebenzi ubonga. Ngempela ngasebenza iy'nsukwana ezimbalwa, ngabe sengithenga imbuzi, ngacela ngahamba ngayobika ethempelini langakithi, ngacela umshumeli ngathi ngifuna ukuyobika umsebenzi. Umshumeli wakhipha iy'nsizwa, ngahamba umsebenzi, ngafike ngawubonga ekhaya ngembuzi. Lo engisasebenza kuwona-ke namanje. Engicela futhi ukuthi uNkulunkulu uNyazi lesi ukuthi noma sekufika isikhathi la sebengikhipha khona belungu, uphume yonke into yami, uphume lonke isenti lapho, lingabekho isenti elizosalaphela. Ngiyabonga kakhulu bantwana basezulwini ngethuba engitholile. Ngicela ukuthi-ke abantu-ke bazoqwasha ey'ntweni eziningi zokuthi uma ngabe uwumuntu, abantu bakini bekunikile umsebenzi, kufanele ulinake ikhaya. Ikhaya liyondliwa, ikhaya liyanakekelwa wena osuke unikeziwe umsebenzi, ngoba umsebenzi usuke unikezwe abantu abadala ngenhloso ukuthi wena kufanele wondle ekhaya. Ikhaya-ke liyanakwa abantwana basezulwini, futhi umsebenzi uyabongwa. Ikhaya liyakhiwa, alingathi ikhaya ngoba naku sekusebenza wena, ujike kusatshwe wena ekhaya. Uthi noma kwenziwa umsebenzi kujike abantu, ubaba wakho mesekhona, ungabusaba ubaba wakho olawula umsebenzi, ugcina uba umsebenzi sowulawulwa wena, ngoba naku yonke into eyenza umsebenzi uzobe yimpumelelo mhlawumbe
iphume kuwena. Yonke into asiyithathe ebazalini, ikhaya liyakhothana. Yonke into asiyenzeni ngokucela ebantwini abadala abasiphethe, esikakhulukazi labantu abasiguqela emsamo bayosishisela impepho, bayosicelela lezi zinto esesizona namhlanje. Ibona kufanele sikhothame kubona, ibona kufanele sicele kubona, noma ngabe kuthiwa yini thina esiyenzayo, ngoba ekugcineni kosuku abantu abadala bazosishaya. And mase bekushayela abantu abadala, mina-ke njengoba ade ngisho ukuthi mina bangishayile, mina bengishayela indaba yamantombazane. Okwababuhlungu kakhulu ukuthi-ke nakulawo mantombazane engangishayelwa wona, engawangcolisa, kwagcina lapho sekuphoqa ukuthi mina angiyohlambulula amakhehla akithi engase ngiwangcolisile. Bantwana basezulwini moyinazaretha esitusi ukuthi ufana nomuntu odonsa inqola esindayo. Ezinye izinto singazithathi kancane ngoba ukuba kwethu lana sikhethiwe yimndeni yokuthi sizoyitakula ebentweni ababezenza, ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi ungene umuntu owayeyisoka, vele wena uzoba yisoka, amantombazane uzowathanda kakhulu. Kanti lowo muntu ukutshela umuntu, ukutshengisa umthwalo wakhe ukuthi mina umthwalo wangihlukanisa noNkulunkulu, nganginje mina emhlabeni, bese-ke kuyonakala-ke kuthina. Bantwana basezulwini, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi engisitholile. Inkosi ibusisele ebusweni.